Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Ihlome yahlasela ke namhlanje ungizwe nabantu bakhe beyoshaya bona abantu bokufika. Uyaqhubeka futhi nokuthi avikele abantu base South Africa ukuze bakwazi ukuthi bathole imisebenzi. Kodwa bona ke abantu base South Africa bakushaya indiva lokho ngoba ibona asebephenduke baba ama security alabantu, ibona sebebavikela. Asambeni ke siyobona okade kwenzeka. Make sure ukuthi uma uyaqala ukufika lana ushiye usubscribe ukuze ungeke uze uphuthwe amavideo afana nalawo. Ashoneni khona ke siyobona bona ke ongizwe bebhaxabula abantu bokufika. Abakadala izinto zabantu bona sebelwana abantu futhi bakube yabo. Iproblem ilapho manje. Babona futhi ngebehole bona ngoba lapho useqale. So iproblem manje sekule abantu abamnyama abamnyama. Iplo security company le. Ayabo abantu abagadayo nje Abakadala. bagada letozo zabantu bokufika. Mayona iproblem isikho. Bahlanyanga into yabona ngamasheke. Yona sithi lo ozosuka Khona yedwa la mhlawumbe ngathi wena baphethu. ufunde baphethe. Wena nangomunye wabo. Nenzani baba la? Okay. Kahle into esiyenza la emgaqweni. Sisebenzisana nezitolo. Siphinde sikooperate ubugebengu emgaqweni. So ukwenza kwethu kanjani? Kuthe mase kusuka lento emashi ngoba besithini isikhathiko. Kuthe mase lento emashi sasezama ukuthi Nithathi ikoro zamakwerekwere. Akhona nemthethweni amakwerekwere. kukhona semthethweni, akhona ngemthethweni. Manje ke nikhatha zonke kodwa ngiyangithi. Manje ke ufuna amakwerekwere ahambe ke manje asesidakole enough. Asesidakole enough amakwerekwere. Phansi amakwerekwere phansi. Into ezokwenza baba. Yokugcina silima sala sodwa. Indaba amakwerekwere fusek. Nani nemkhathayo. Siyacela nje. Yedwa mfowethu asidlala. Ngisuka khona yaze ngilale. Kodwa mkhuhlane. Silungisela ukuya goal. Siyaklina manje. Unola vele kuliwe ke mamliwa. Vele kuliwe mamliwa. Sicela unamhlonishwa besicela ukuthi ukuze lento ilungiseke kahle. Abeze ngaphambili ama leaders alelo khona sokwazi ukuthi sishanele ngendlela kahle. Ibo iple security company evimba yipi? Oba lapho. CPF yala emgaqweni. Ubani? CPF. Ipi? Ngoba nako abantu bomthetho abakhona. No, inkinga nina senixabana nodwa nina abantu abamnyama laba abasebenza ezitolo abasebenza la sebelwa yibona laba abashaya laba bemachine manje laba bokufika bakuthula idu nina nixabana nodwa enisibukanisa nabantu kade sinikhulu Namanyala nizelana namanyala. nina nixoxa Baba blood sebenza nabo. Ababize benzela. sambe khona nizobashaya you guys are Ama wrong leaders. Phi. Ngileta mari. Umuntu yabona umuntu omthetho wabakhuluma. Uma kuukuthi thina abantu besikhathi bokufika bathuli Blow money does now. Nenzani? Ufuna laba baphethe nini? Ini wrong nje njoba umuntu omthetho nje ni wrong nini? Ni wrong nizophazamisa system. No, asipazamsana. Yaphazamisa system esemthethweni. Asebenzanga ngokufana fanele ni understand. Bafo kodwa ama uzamkuba into osebenza nabo ngoba seningabakini nigcineni yabo. Niyenzelani leyo? Iyona lelo ukuthi Niyenzelani? Niphazamiselana. baphi abasabi sekuba nina ama security. Baphi? asibafuna ukhola bona basibafuna abasebenzi balambile sina silambile Nimgodwe yedwa. benza nathi Nimgodwe baphoza ukubuza ngisibhangela mina ngimshayela. Okay everyone, sivala la i-video namhlanje sibeka ngqi. Really hope to enjoy le i-video namhlanje. If you enjoy it, make sure to smash the like button, uphinde smash na subscribe button, and also ucomment down below ukuthi ngabe wena ngakini isisukile yini lempi noma ngakini ayikaqali. And mina ke I will see you in the next video. Bye.